Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for coming. Khohla ukusubscribe, like video, share video as well. Yona nto siyenzayo bafethu, please consider ukulike ama videos each and every time when you are watching. So sizongena udabeni lwesilo bafethu ke kukhulunywa ngokuthi sila sizange sayithivuke laphana eyomgcaco ngesikhathi ke sisemkhosini eweSandlwana something like that, of which abantu abaningi babebheka ukuthi mhlawumbe kukhona azothi ukuthinta baze ukuthi uthini ngomgcaco uyaqhubeka noma cha into ezikanjalo. So ukuthi uSilo Misizwe Nqobile kaZwelithini noNdlunkulu uNomzamo Myeni bebonke laphana emkhosini waseSandlwana. Isilo Misizwe Nqobile kaZwelithini sihlabe inhlali eyomgcaco waso okwakumezwe ukuthi uzokuba ngesonto ngesikhathi ke sikhuluma emkhosini waseSandlwana. Imbuba ayizange idlule nakancane kulomgcaco osuphenduke nje insumansumane njengoba kuke kwavela incwadi ukuthiwa ibhale isilo ethi uhoxile kepha ke yona ingonyama yabuye yayichitha leyo ncwadi ke. So le ncwadi yachithwa imbube yayiphinde ke iyalele ukuba ke kuhoxiswe abaqaphi kanye nemihlomulo kaNdlunkulu uNomzamo Myeni okunguye okwakumenyezela ukuthi uzocacela ingonyama ngesonto. So izolo imbube ifike emkhosini ihamba ke nayo uNdlunkulu uMamyeni wafike wahlala eduze kwa ingonyama. Izolo bekulindele ukuthi ke indlula imithi yamakhosi icacise ukuthi umgcaco uyaqhubeka noma uhoxisiwe ngempela yini. Nokho imbube ayizange iyiphathe kwakuyiphatha ke leyo ndaba. So ngesikhathi ke yethula inkulumo yayo imbube ithe ayikaze ikhulume izindaba eziningi ngenxa yokuthi isagonqile yaveza ukuthi umkhosi wokweshwama awukapheli ongangezwe uthe ngokomthetho bekungafanele engabe ke uyile eSandlwana ngoba usagonqile, kodwa wathi uye ngoba nakho ehlonipha umkhosi waseSandlwana. Imbube ithe umkhosi wokweshwama uzophothulwa ngoFebruary 12 lapho kuzoshiswa khona ukuthi kuzoshiswa khona uthi kanye nakho konke obokusetshenziswa kulomkhosi oqhubeka esigodlweni eMashobeni. So isilo sincome impumelelo yomkhosi sathi ke selokhu uqalile liyayidliva ke esifundazweni sathi ke lokhu kuwuphawu ukuthi umkhosi wamukelekile. So ngaphandle nje komgcaco imbube bekulindele ukuthi ikhulume nangezinyo okubala kuzo ke esithinta isicelo sokuvalwa ke kwebhange ithala, umdonsiswano okuphatha isikhwama esigade umhlaba kaZulu, ingonyama trust kanye ke nodaba lokuqokwa kweNdunankulu kaZulu. Isimo sisemaphetikwane ke kwiNonyama Trust njengoba ke isilo isithi Nonyama wingonyama bafethu the way babhale ngakhona la, I think nje kushode uG babhale Nonyama, so I'm thinking ingonyama Trust njengoba ke isilo sabhala incwadi lapho simisa khona amalungu ebhodi kanye nezinye ke izikhulu. Nakuba ke ungqongqoshe wezomhlaba ke nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uMnumzane uMzwanele Nyotho watshela imbube ukuthi ayinawo amandla okumisa amalungu ebhodi. Imbube imile kutheni ke kukhale sayo isicathulo kwiNgonyama Trust. Ikomiti laseParliament elibhekelele ukusebenza komnyango kaNyotho, angazi noma ngipronounce kahle leli gama, is it Nyotho? I think so. Selicele ukuba ke nomhlangano ophuthumayo nesilo bekubhekwe nokuthi ke imbube ingamemezela uNdunankulu kaZulu kulandela ukuxoxa kwayo umfundisi Thulasizwe Buthelezi. Izintambo bezibanjwe ke iphini likaNdunankulu kaZulu inkosi uPhathisizwe Chiliza emkhosini wayizolo. uButhelezi nayo bekhona emkhosini ubonakale eviliyela nje namabutho, kwathi ke uma sekuqala umcimbi wahamba wayohlala phambili nozwa kwabo abangabaphathiswa iminyango kahulumeni. Kepha isilo sithi zonke izindaba zobuye ezikhulunywe uma sekuphela umkhosi wokweshwama. Sathi ithuba elihle lokuthi kukhulunywe izindaba ingomhla kuvulwa isishayamthetho saKwaZulu Natal. Wathi ngiyaxolisa ngoba amaphepha ngiyazi ukuthi kuningi ebekulindele kimi, ngifakwe ingubo emlonyeni alukafika usuku lokuba ingonyama ikhulume izindaba zezwe, ngikhuluma nje ezomndeni kuphela. Lona daba ke laphana bafethu olumayelana ke nesilo abantu abaningi bebelindele mhlambe ke uzothi ukubacacisela kancane ngomgcaco lokuthuzo bakhona. Mina I'm just waiting here to hear njengoba sikule weekend nje ukuthi kuzothiwa kwenzakaleni bafethu, but anyways akazange ayithi vu wathi konke ke kuzokhulunywa after, hayi manje njengoba ke esagonqela into ekanjalo nje bafethu. Angazi okunye nokunye ke okuvela, I will update you na kanjani bafethu. Thank you so much ukuthi bukeke ivideo, ungakhohlwa ukulike nokusubscribe nokushare. Sizobe sibonana kwenye ezolandela. Bye.